besingazi ukuthi wena ukhona, besingazi ukuthi wena ukhona, besingazi ukuthi wena ukhona. Siyakubingelela nkulunkulu besingazi ukuthi wena ukhona, sike sakhala besingazi ukuthi wena ukhona, sike saduba besingazi ukuthi endleleni yonke besingazi ukuthi wena ukhona, kulolu hambo lwethu besingazi ukuthi siqhubeka noma kubuhlungu sesiyazi ukuthi wena ukhona, indlela siqhubeke sesiyazi ukuthi wena ukhona, siqhubeka noma kubuhlungu sesiyazi ukuthi igama lakho nguJehova, nguNkulunkulu sithandayo, nguNkulunkulu sifihlayo. Asazi uNkulunkulu ukuthi usihlanganiselele lapha, kodwa sikwaziyo ukuthi wena uNkulunkulu usihlanganisele lapha. Father, we pray for South Africa. Laze lanyakaza izwe lethu uNkulunkulu. Father, we pray for abaholi egameni likaJesu. Baba sikhulekela abantwana abakhulayo baseyikoleni, baba sikhulekela imindeni, sikhulekela amaciko keNkulunkulu abantu abasebenzisayo ekuvela wena ngabo emhlabeni. Bafihleke uNkulunkulu, ungabalahli endleleni, ungasibakela izono zokukhula kwethu. Sonile ngokukhuluma nokucabanga nokubuka uNkulunkulu wethu ongcwele, ukukhuluma kwethu bakungasivaleli indlela. uNkulunkulu wethu ongcwele kunezinto esikhulekele sidiniwe weNkulunkulu, zingasivimbeli endleleni, zingabi ibridge okumelelekiwe abantwana bethu. uNkulunkulu wethu sizocela namhlanje ukuthi akangabi khona umuntu esimbona ngoba engasekho ukuthi ubebalekile emhlabeni. Emindenini kaNkulunkulu sikhulekela ukuthi akangabi khona umuntu esobona ngoba engasekho ukuthi ubebalekile. Nalama artists kaNkulunkulu osiphe wona wasipha isibusiso Nkosi
lingenzeki iphutha lokuthi kubonakale engasekho omunye wethu ukuthi lona ubebalekile. Masibambane ngesandla sikwazi ukuzwa omunye wethu mefekela bese siyamphakamise. uNkulunkulu wethu ophilayo uyinkosi yamakhosi, uthembekile, qhubeka nathi kuze bephakade. Amen. Ninjani basalwane? Ngiyathemba ukuthi siyaphila. Igama lami ngintokozo usiphumelele wakwambambo ekhaya kukwangcolosi esigodini nje eMshazi. Mawufuna indlela kulula ukufika. Kuno round nje abathathu nendlu yomxhaso. Mhlawumbe ngiyichaza leyo nto because umuntu wasizwe ukuthi wathi kambe wathi njani ukuze mase kukhona isitezi ngosibala naso. Ngoba iseyodwa indlu ngasho. Angithi mina awana singospel ekhaya iyodwa indlu kweyodala futhi. Kodwa angivulanga iminyango ngosisi lwami. Because kunabantu engabe bayalungelwa inkinga sekukhiye inkinga zakhe. Abanye abantu siyabathandazela, siyathandaza zonke insuku, siyahagana, siyathandana, senza yonke into, kanti yena sekukhiye kuyena ukuthi unenkinga. Bayazama ukumkhipha abantu enkingeni kodwa yena inkinga yakhe, inkinga uyigcinile lapha ekhaya because khona la izomvulela khona. Ave kubuhlungu ukuthulisa umuntu ongathuli. Ungayenza yonke into, ave kubuhlungu ukuthulisa umuntu. Umthulise ngenhliziyo yakho yonke, umenzele yonke into, umnikeze imali, umnikeze yonke into, umnikeze uJesu, umnikeze uthando, umnikeze umoya, umnikeze yonke into. Ucaca akafuna ukuthula because kunomnyanga afuna ukubona uvuleka. Wena usuzamile ukuthulisa. Inkosi sisize singabathulisa abantu abangaboni ukuthi yithi esizobathulisa. Because kubuhlungu ukuthulisa umuntu obheke abanye abantu ukuthi bazomthulisa. Abanye abantu ngabe sebelungelwe impilo, inkinga yabo ibodwa, bayitshela ukuthi uNkulunkulu uzofika ngendlela abacabanga ngayo. Sawubona Makhoba, ukube ngiyambona ngabe ngithi sawubona bhuti wami, akuve kubuhlungu bhuti ukuthunywa uNkulunkulu athi biza abantu ukuthandazwa. Because iba umsanganywana leyo nto, kube ngathi awunangqondo, kube ngazi ukuthi ulahlekelwe ingqondo. Ngiyakhumbula mangibiza abantu ehlane mina mangiqala wathi angifuna ukuyobenzana entabeni, kodwa namhlanje kugcwala intaba akekho umuntu othi sorry kimi. Kwathiwa ngiqala umthandazo ngoba ngilambile, ngamane ngalamba kahle ngokubhukha indawo, ngibiza abantu mahala, ngalambele enkosini. Awu amen. Izwi likaNkulunkulu engizoshumayela namhlanje elincane nje, ngizokhuluma amazwi amabili bese ngihlala phansi. Ngiyaxolisa Nkosi yami nguNtokozo usiphumelele lona ukuthi uMapule akafihli. Umuntu nomuntu ukhuluma akwaziyo ngomuntu. Ungadideki umuntu mekhuluma akwaziyo ufuna ukukhuluma lokho nawe because uzoba neproblem, uzoba nenkinga. Ungafuni ukuthi umuntu akhulume akwaziyo bese nawe unokuquestiona ngoba kawukwazi. So ethi ubiza mina ngale ndlela ngibiza ngayo indlela angazi ngayo, wena ngicela ungithathe ngale ndlela ongazi ngayo ukuze sifike enkosini. Exodus 15 ivesi lika 3 lithi uJehova uyindoda yempi, nguJehova igama lakhe. Abanye babhekene nempi yobuxoki, abanye babhekene nempi yokungasebenzi, abanye babhekene nempi yokuthi uba nayo imali kodwa ingahlali, abanye babhekene nempi yabo nje ewuye ulwa yedwa, abantu ababhekene nempi yemindeni, abanye babhekene nempi yobungani, abantu nje kunempi emhlabeni. Kodwa into ezosiza ukuthi singazilweli thina izimpi, ngoba impi uyibona engathi incane kanti sitha sihloso okukhulu. Ayikho ke bazalwane into engiyaziyo eyake yaqala inkulu. Yonke into eqala inkulu isuka izophela, kodwa yonke into eqala incane sekwe yangempela. Kwangathi ngiyabonga kakhulu ukuthi mawubiza lo mkhuleko uthe mawubiza sababancane, ngoba ngizake ngasibona isiphethu singangedamu. Kuqala nje kuyisiphethu engikwaziyo, akekho umuntu onakekela isiphethu, wonke umuntu ukhamanzi ahambe, akhamanzi ahambe. Izulu kuphela elinakekela isiphethu. Yonke into iqalayo abantu bakuhleke yangempela. Yonke into uma uyiqala ukukhosa ama-SMS, it's either mndenini, it's either kuphi, you must know. Even a song ekufikela uwedwa kube ngathi ayisile kancane uthi abantu bazothi ngithini, that is a song. Umkhule wami munye
Singethandana ngeqiniso. Le hug esihagana ngayo masibonana ungeke wabi hug yangempela noma kungasekho phambi kwakho. Ama-artists ayathandana for fame. Abekho abantu abahagana njengama-artist. Abekho abantu abathandana for shooter, for ukuvela. Umbuzo uthi, why are you doing that to yourself? Because your angel ngeke izimhage kanje ingamdingi. Ngeke uzumhage kanjena engakudingi. Yini yabo ngayocheka ukuthi usiphumelele kunento ebebuye imjabulele bese ngimanje ukuthi besithini. Because iphutha elenzakala abantu abaningi bayaxoxa ngabanye kodwa abafuni ukuthi labo baxoxa ngabo bazi ukuthi baxoxa ngabo basebonana athi mangabe kubona usuna lo ngathi athi senixoxa ngalento ebenixoxa kanti cha izulu nje belinihlanganisile. Siyabonga kakhulu Makhoba, inkosi inibusise. Umkhuleko wami ukuthi singama-artist noma singabantu abaphilayo nje angalinge uNkulunkulu akuthathe ungalifezanga icebo. Icebo kaNkulunkulu lokube kushoba kumakhathini. Abantu bacabanga ukuthi icebo mhlawumbe iworship ucula kuphela. Yebazalwane nokuhlonipha kukodwa umunye umuntu. Khona into ekuyenzayo. Nokufundisa umunye umuntu indlela khona into ekuyenzayo. Nokumbongela nje umunye umuntu. Singabantu siyafanelekile ukuthi sibonge. Ngihlala ngisho mina ngangasho ngezowena ngelinye ilanga angikhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyayikhongozela inyembezi angikhohlwa. It's very important ukumhlonipha uNkulunkulu. Sengehla la ngizothi kungenzeki njengalabantu ababulala uJesu abathi ngempela lo kodwa bengazi bebehleli naye bengazi bavinjwe yini kodwa bathi ngempela lo. Lingenzeki iphutha sibone ngoba engasekho omunye wethu. It's either mndenini, it's either bonganini, it's either emshadweni. Ungalinge wehlelwe yiphutha lokuthi ulahlekelwe umuntu usahleli naye apha until adlule emhlabeni noma sisuke kuwe kuyimanje ubona ukuthi bomdinga. Ngiyabonga mina.